Sigiya ngosiba ekhasini, sidonsa imisho, sigadla ngey'tanzi umdlalo wamaciko. Ukugwanqamisa onkamisa, ukugwaqazisa ongwaqa, izaga izisho, siyafenqa imizwa ijabaze emathafeni. Ngimbongi. Abangibonayo bathi nangu umabhalane inyosi umatinyela kuzwakale, ngibadlale ngenkotha bethi yagadla intinginono indlondlo nofezela zaswacela imisila. Ngibasibhule ihlangu bethi lasina ijadi elingenayigigaba zithi imbongi cha. Akhosoke elingenasici cishe beyihlaba esikhonkosini. Ngibhala le nkondlo nje ngithe khaphaca phezu kwegqomu undanyana kwekhonde ngidla ubhanana. Ngithe chwa othini okwesanqawana liyangishalazela itsomi. Ongamantiyana nonceda kuyangithakazela sagwaca sagwaca. Kulesimomondiya saseNkandla emahlathi amnyama esadakwa udumo sandiyaza sagotela intaba. Sazibhonya isifuba okwe-King Kong sazibiza ngobaba wethu sazibiza ngobaba wembongi. Sahulukuqa amaganyana nenhlabathi amagama sethungathi umniniyo nanka amaqatha abanzi ngiwaqobile eseyithebeni maciko ngiyayiphosa inselelo ngiyimbongi. Ungangishalazeli oza sicine sidedelana lidlele ogqokweni musukudlela ogageni angithi uzibize ngobaba wethu. Ngicela udede nase esami senkunzi endle ivaliwe ngigiya ngosiba abafokazana begiya ngemzukulu ngihlaba ngiyadlula-ke njengenaliti sizosala ithunukale nenxeba juluka mkhapheyana usonkondlo wena udlali ngenkotho udlala ngosizi uyabalisa usixoxela izindatshana embhalweni ngigqinsila ngonkamisa ngikhipha amangwevu okwengcweti khipha umbokwane engoxeni Ngikulesi siphengaphenga ngifunda umkhathi ngibuka iy'nyoni zezulu ngihlwebha ekraya umkhathi amagongosana namaqola bangiswana ngey'nhlwabuzi imkhumisa ibingena iy'ntondolo kwamsila wenhlwathi oshaye phansi kwadabuka umhlabathi indangala ikhahlela umthakathi ngiyimbongi ingcweti iy'kola sosuthu.